Afethu, sayimini uMagate, sayimini uMasango. Ngithi asiyibambeni. Siphileni lento. Sisebenzeni lento. Yabo ayilula yona. Enye into engizoyisho. Bafethu, angimedananga ngasukuma kanje. Angimedananga ngama la. Yabo. Angimedananga kwenzeka yonke lento engiyenzayo. Ibe ithatha isikhathi, yathatha iminyaka. Ngobani? Angithi mina njengoba ngiyi-quadriplegic. Njengoba ngiyi-quadriplegic. Ngife ukusuka emahlombe kuyenzansi. Yabo. So lesi sigcobo sami sangihila ngakwazi ukulokhuza. Ngakwazi ukusebenza. Sangisiza entweni eziningi. Kancane kancane lo ngiyenza, ngilong develop. Yabo. Ngilongizama. Ngiwubuza umzimba uthi uyakwazi ukwenza ukuthi uthi umzimba no. Uyakwazi ukwenza ukuthi uthi no. Ngilongizama. Yabo. Even ngizama uminca. Ngazame kungenzeki. Ngilongizama. Yabo. Keep doing it. Yabo. Shove. Uyabona? Ngangima nje stand still. Manje sengiyakwazi ukunyakaza, sengiyakwazi ukwenza izinto eziningi, sengiyakwazi ukushaya ama push up. Ngehle nginyuke. Sengiyakwazi ukwenza izinto eziningi. Ngingakwazi ukuzenza ngoba nomzimba lithami nguzama kancane. Kwalokhu wenza. Yabo. Hayi ukuthi khona into osanoyenza ngosuku, yenzeka ngosuku. Lithami wenza yonke into oyenzayo umzimba na uyenza. Uyathatha leyo nto na ubone ukuthi hayi. Nakho ngikwazi ukwenza into ade ngingakwazi ukuyenza. Yabo. Nakho sekwenzeka ukuthi yabo wenze. Hey, kusho amaspasm. Yo ade ngishilo ukuthi ngiyenza i-operation ngolesihlanu. Yabo amaspasm khona one way. So khona into efathi ngiyoyilungisa la esinqeni. So manje fanele iyokhishwa Friday. Yabo. Ngoba ngithi mayithi nyanyakaza shawa amaspasm ngoba kuyazwela la ngemumva ubhlungu. Yabo. Ngithi amaspasm iyenye sign yokukutshela ukuthi khona ubhlungu somewhere. Mhlawumbe thothi uzofika ithi khona ubhlungu somewhere. Ithi khona ubhlungu somewhere. Yabo. Angithi uma ngabe mhlawumbe ubhlungu ngala ka left uzojuluka ka right, uzojuluka one side lizoba manzi, lonke li side lizoba manzi. Kodwa mabune problem ngala ka right uzojuluka ngala ka left, lonke li side lizoba manzi. Mhlawumbe mawunobhlungu ke nje entire the whole isingenzansi. Mhlawumbe uzomntanjuluka ikhanda. Yabo. So ama sign lawo okukutshengisa ukuthi ubhlungu onabo bungakuliphi iside. Hayithi ukuthi umzimba uyatwist. Dithama sofika la enkabeni umzimba uyatwist. Uphenduke uze ngala lo uze ngala. Yabo. And then uma ngabe mhlawumbe ushaya amaspasm like unyawo ama sign lawo umuntu let's say oyi-quadriplegic ungakwazi ukufila emzimbeni. Lithamba ushawa amaspasm ushawa yini unyawo lisuke liphuma lithi susa lapho unyawo la lukhona or lona lukususe lona ukuthi likudonse li hold the back from the pain there lapho ngabe seyozwaneni ngabe ibhozo ngabe kuphi, and then the legs will pull back lidonse lona unyawo luthi uma ngala nangala futhi amaspasm azokwenza. If amaspasm nje asuke ekutshela ukuthi angikho comfortable mhlawumbe lapho unyawo la lukhona. Yilawa ayinkingi, ilawa la esiswini. Lawa la esiswini mina engiyisa phansi ekuqaleni. Ngilo ngijima ethi wakuthiwa qala nge-upper limb. Qala ibalance, funda ibalance. Funda ukusebenzisa izingalo, ufunda i-upper limb yakho ukuthi ube strong. Ufunda awuthi samngiza nasesiswini. Lokwenzeka leyo nto yabo, lo ngifunda lo ngiqinisa. Yabo ngikwazi khona ngizwazi ukuhlala yabo ngoba ngithi eqaleni ngangakwazi ukuhlala nje. Ngangithi lo ngiyo yabo. Into engangenza ngiboshwe mangihleli kuze ngingawe.
So manje mina into engangikho eyayisemqondweni nomakhulu ukuthi i-gym, yabo ngangiumuntu oyayithanda ukujima ngase before ngalimali, ngoba le time ngizolimala ngazi ngangijima kakhulu kanti sengizolimala, yabo umzimba wabalula nokuthi urecover ubuye. Ingakho even nala endlini ngeke ngitshela ingane ukuthi zihambe ziyojima ngoba ngayitshela ukuthi umzimba ujwayeza ukuthi ujima, umzimba wakho ufanele uhlezi ustrong, kanti vese ukujima kulesikhathi samanje sikuyasiza. Ngobani? Abantu sebenqena ukuhamba ikhilomitha nje lodwa seliyinkinga, yabo bangena emotweni manje sekunama Inatex. Thina siwazi ama Inatex, thina sasihamba amakhilomitha sihamba ngeenyawo, so sihamba niyodlala nje kude, niyodlala ozwingi kude, suka la ebantwini mhlawumbe sothi siyale eMandiyeni, siyale kubelungu, yabo sasuka la thina la ngikhona mina kaSanti, sothi sisuka la siye ePinetown ngeenyawo, siye eMaswi siyobhukuda majini, suke la hamba ubhukuda 15 cent ukuze wazi uyongena le eMaswi, yabo sihamba ngeenyawo, ubuye ngeenyawo, ubuye ulambile, yabo. But manje lokho akusenzeki, ngobani? Sesiyavilapha, sesigibela imoto, ingakho si-weak. So manje i-gym ibalekile, it's either ushaya ama-steps uyajima lapha ema-stepsini, it's either uyagijima. Thina sashaya nanijabule ukuthi nishaya i-road, nithi nishaya i-road, nishaya umgwaqo, gijime, yezwa, nishaya i-road ntambama nejimini khona. I-gym thina sasazi ukuthi kunokarate, kuneboxing, kunama-basketball, kunama-soccer, ayisekho zonke lezo zinto. Ingane zamagwala inqindi yayisho akisekho yonke lezo zinto, ziyadubulana manje, ziyagwazana. Ngani? Magwala, yabo, mavila, yabo. So i-gym mina ingisizile ukuthi ngiyi-quadriplegic, C4 C5, ngikwazi ukuthi izinto eziningi ungangibona ngenza kanje, akuqalanga la, angiyi-weak, but step by step bese ngilalela umzimba ukuthi uthini. Umzimba uyakulekela njengoba ngikutshela ukuthi mina sengiyazazi ukuthi 3 months, after 3 months ifanele udevelop kabi. Uyabo njena inyanga manje njengoba iyophela kuzoqala u-October, kade ngineyinhlungu, kade ngizisho futhi inhlungu, kade ngineyinhlungu ezimangalisayo, yabo. Manje sekulapho onyaweni phansi kwifuthi, sekusele lapho nobhozo, sekunezinto ezenzakalayo ezingazazi ukuthi izini, yabo. So umzimba bethu uyakwazi ukudirect, ukunikeza ukuthi buka lokhu, ubuke lokhu, ubuke lokhu, kodwa uma uzosebenzisa, uma uzohlala na uzohlala, and la uma uhlala, la uma uba weak, la uma uba ushintsha direction, ukuyisa la kuzobheda khona kakhulu. Kanti if uzowulekelela, uba calm, uba down, ube, yabo. Yabona mina uma ngahlala, yabo njengoba manje le ilokhuzana ingivimbile la, ngoba manje ngendlela esasiplane ngayo yayinenye into esheshayo, kodwa mase end up isihlala isikhathi eside. Kodwa ngithema ngithi hayibo, ushuni wami usangaqhubeka la, ngoba manje umzimba usuyasho ukuthi no, khona into ongayijwayela ukuyenza. Awujwayele ukuthi wenze lento oyenzayo, ujwayele ukuthi umzimba ekuseni ngiyashaya ama-push up embedeni, ngishaya ama-push up sengiprepare ukuthi ngiyogeza, and then emva kwalokho ngiyilule. Emva kwalokho iy'nyawo yona into eyisidina kakhulu, zizongihlukumezela indaba ukuthi zifuna ukwenza lento eziyijwayele. Umuntu wazi ukuthi uvuka ekuseni uhambe, uvuka ekuseni wenzeni. Mina zivuka ukuthi kwesinye isikhathi angithi mathi ngihleli lana sanishaya ama-spasm ukuthi zithi zifuna ukupreseka. Uma ngabambelela entambeni yami ngaphakama ngibe ngcono, yabo. Nanomnuba o-weak osanda kulimala, qala nanoma ingane ubambe naye, yabo. Le walking stick njengoba ila, le walking stick kwakuyami ukuthi ngijime ngayo ngithi, lo ngijima ngayo ngithi, ngagcina sengiyi-right, ngagcina ngenza ezinye izinto, ngibamba ama-weight anzima angilimaza, ngoba kusuka la kuya la usuke u-weak kakhulu kuthina ama-quadriplegic, yabo. Ilento le makonyana asuke efile, ngibamba ama-weight alula angilimaza, maye ngihila wona ukuthi akaphole,
ngiphinde ngibone ukuthi yini ngase nginayo i-understanding umzimba ukuthi into ekanje ungayenzi kakhulu, into ekanje ungayenzi kakhulu bizokulimaza, yakulimaza kanje, yabo. Maye ngijwayele ama push up ekuseni mangivuka, yabo, and ngidevelophe okusha futhi ngawo, ngoba enye into ebalekile, umbhede iyona ndawo yokwenza almost izinto eziningi zokufunda ibalance, zokufunda ukuhlala, zokufunda ukuguqa, zokufunda ungathi uzokhasa, ukwenza yonke into ama movement abalekile, lawo ama movement lawo, yabo. Nakhona futhi awukwenzi just ukwenze, uthatha isikhathi ukuthi ukwenze, fanele ufunde ukuma, fanele ufunde ukuhlala, fanele ufunde ukuthi ulale ngesisu, uphakame kanje, uphakame ngezingalo, uyashesha ukukhathala. Fanele ufunde ukulala ngesisu-ke, ayikho into ebaluleke njengokulala ngesisu, yabo. Asiqhubekeni futhi bafethu, nami ngikhokha umoya phela.